Welcome back to WTV. Sengihajekile futhi futhi WTV. Bebathi bayangixosha. Nibonile WTV ngingekho lapha. Hey. Yazi inyanga yami. Hey. But anyway, masuke lapha. Prof, Yes. last year before last December, after ngikuhlupha for months and months, ngithi, "Prof, abantu abasebenzayo, they want something ukuthi bakhona ukukhuphuka emsebenzini, ama-career abo avuke emsebenzini," nani wasilethela uThepho. Wathi wena ubhuti wakaThepho uzofika. Masibone ukuthi uThepho usebenza kanjani, sibone i-feedback. Yafika i-feedback positive, people bayincoma, bamncoma uThepho, but uThepho uyasebenza. Wathi, "Okay, then ngizobuya nobhuti wakaThepho." Manje so ubuye ngubhuti wakaThepho with a Tswana name, Abuti wa Tshepo. The Abuti wa big, Tshepo. Big brother yakaThepho. Yes. You're saying wena ukuthi Abuti wa Tshepo is only for people that are in top management, directors and what, abafuna ukukhuphuka lapho, or those abafuna ukuhlala for a long time, because those are positions lapho baxosha khona if i-company ayiperformi, so baxosha masinyane. So you're saying ukuthi it's for top management, directors, and then uthi is also for people that want to work in foreign countries, maybe Dubai and whatever. Cela usichazele ngo-abuti kaTshepo, Abuti wa Tshepo, the background, why sikhandile, sikhande kanjani, and go into detail ngabantu abafanele bathathe le nto. Ngiyabonga, Bra KB, ngiyabonga nabalandeli. Bra KB, khumbula usho kahle, masiya kuThepho sasenzela abantu aba ku standard esi lower. Manje ufuna ukuba i-director. Angeke ube i-director unganayo ubhuti kaThepho. Why sithi ubhuti kaThepho? Umdala kuThepho, uyenza izinto angaziyenzi uThepho. So ukhumbula amandla walingana. Noma uyenza into, uyenza izinto, ngilapha sengiyi-director, ngitholile iposition, ngitholile iposition ye-CEO. Sekukenzeka lapha kuthi manje mangilapha ngithi ngiyasebenza, labantu phela basifuna lesikhundla, bayangishaya ukuthi bangidilize, akhwele. So uma uphethe ubhuti kaThepho, uyenza sure ukuthi awudiliki lapha, and those people abaphansi kuwo balidayo, they must respect you and then they must do the work that you say they must perform. And then if you say, "Guys, ngifuna i-target eso," they will respect that and also to protect you. If sewuyafika umlungu omkhulu athi, "Ndoda, ngiyakubona bekumele wenze 50K, mara la nenze 40, nayenza 30, ngibona ngathi uyafail," but no, angeke mlungu wethu umqoshe uBra KB, ngoba uBra KB is doing a wonderful job. Bakwa baba magqwetha akho, unganamagqwetha lawa sisimi magqwetha akho laba obaphethe, so angeke ube magqwetha akho, Bra KB, cause of awuna awunani awuna big, awuna bhuti kaThepho omdala, ngoba ubhuti kaThepho ufuna abantu abathi asamfuni lo. Phela, Bra KB, ukhumbule siyogeza ngawo, sithi hayi KB, le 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 lo kanjani yakhe ngeke iphelele ndawo le position, izongena 2 months, isitulo simshisa hliki. Ubokhumbula muso na, Bra KB, uma ngabe sesingena kakhulu, ubheke ukuthi ngiyangena ngiyimeya namhlanje, kusasa bathi leya meya leya I-useless. I-useless, akaphuma ohlalanga ne-2 months, njengento ezenzakala engeke sizisho. Kodwa manje uma uphethe ubhuti kaThepho, uzokwazi ukulida labantu laba, even if uyi-politician kamasipala ukuphi, ukwazi ukuphatha labantu. Why? Because of uphethe into enkulu ezokwazi ukukuprotect, ikunikeze isimila, ikunikeze isithunzi, iyenze yonke lento lo. Mawuphuma uthi, "Sengiyaphuma manje, ngifuna ukuthi mangifika lapha ngikhuluma kuzwakala ukuthi ngikhulumile namhla, siyohlala simaphathi siphikisane, kodwa ngifuna mangikhuluma lapha bayizwe lento engiyikhulumayo, they must follow what I'm doing," and then uzobona lapha usebenze kamnandi ngoba uphethe le ndoda. Asithi manje, Bra KB, kunabantu aba-applyela eDubai, ufuna ukuyoba yi-chef eDubai, uyazi ukuthi uyohola imali eningi eDubai. But the problem is akanamandla ukuthi akwazi ukuya eDubai. Uma afika lapho usebenza 2 months, bamqosha. Why? Because of Usuka kuphi? ESouth Africa, usuka eBotswana, usuka eMaputo, maybe usuka asithi eLesotho, but so akananto embambile ezokhusela umsebenzi wakhe. Mina ngifuna kubonga amadoda aye angakhisa njengoba ngangakho uThemba, bathi, "Prof, what about us esilapha phezulu? What about thina esifuna ukwenza izinto le ngaphandle? Angakwazi yini?" Ngithi, "Bhuti, khululeka, ngizoyakha le." So manje ngamanye amagama ngichaza ukuthi seyikhona, iphelele. Ngiyakhe kuphi? Ngiyakhe phezu kwesigubhu lesi abantu bazothi bathi basibona bathi, "Hayi, lesigubhu musi ngathi ngumakhiciza." No, kufana ubuhlalo, akusuke ukuthi umakhiciza, kufana ini, ubuhlalo, so that ukuthi umuntu akwazi ukuyenza into azomyenzela yona isebenze ngendlela eyisimanga. Okay. All right. So we've had cases. You've had cases of people abazala bazothatha izinto, especially those ones that go overseas. Yes. So can they now take abuti WhatsApp instead of doing the other things ababazenza before? Yes. Have you included that in Ngifake yonke into phakathi. Why sifaka yonke into? Umuthi emzimbeni womuntu uhamba uhamba bese uphelela amandla. Uma umgabile umuntu, umnika umuthi, uthi, "Hey, lo muntu uzokusiza," uzomsiza, kodwa uhamba uhamba wenzeni? Uphelela Uphelela amandla. Amandla. So uma uphethe lento kubhuti WhatsApp asesigubhini, akaphelelwa amandla ngoba lento ihlezi khona, iyaphefemula. Okay. All right. So but WhatsApp. All right. So Tshepo beka, he was not violent. Lo ngathi lo u-violent, ungathi kune violence ngaphakathi ukuthi yakuprotect. Umfakeni ukuthi uyasiprotect. Bra KB, sewucalile, uyabona manje sizo Ngiyabuza, ayikho into engaprotect ayingakho violent. I mean, masikhuluma iqiniso, bro. Bra KB, ngifake into engayifakanga kuThemba. Ngafaka imithi enye ejule kakhulu. Kunento abayibiza ukuthi isidumo solwandle nenkokhela yolwandle. So imithi engisuke ngayifaka, ukhumbule ukuthi ulwandle, nasikhuluma ngolwandle sikhuluma ngento enkulu ekuhlala ama-mermaid, kuhlala ama-shark, kuhlala nani nani. So ungasayitha phambili ukuthi ufakeni nani nani, sengikubalele nje cishenyana eziyi-two kabili. Yeah. All right, siyabonga, Prof. Bonga. Now, okay, just quickly, if I want to WhatsApp, what do I do? Do I call, make an appointment? What's going to happen? Just the procedure quickly. Ufika la ekhaya, ngiyokuthatha ngihambe nawe esihlahleni esiwomile. Isihlahla esiwomile, bra KB, siwomile, mara la phezulu sinama-leaf aphilayo. So sofika lapha siyakhe yonke lento, sikugezele lapha kulesa sihlahla. Mangiceda ukugezela lapha kule sihlahla, bese ngiyakugcaba futhi khona lapha esihlahleni, ngikuhlanganise nalezi. Bese masisuka lapho siyohamba semfuleni, siphethe imali emhlophe, siyokhuluma lapha emanzini ngoba kunezinto zani zamanzi. Bese sisuka lapho, bese siya kuyagana lento, babuya bathi, "Hey KB, what's king?" Hayi, hayi bona, no one is dying, bra KB. Yeah. That's what I wanted to ask. Cause ke itse o tlo re ya. Ke nyaka go botsisa gore go na le motho o swang mo o iragalang. No, bra KB, I always tell people, a ke di rate ntho tsa bolaya batho. Ke rata ntho e tlo gore motho ha nka a nke ntho e phila. A sa nka ntho ya gore e tlo re ha le ko hae go shwe batho. Wa itse ntho ya gore go shwa batho, tšhelete e jwalo a e monate. O ka se rona le seriti ka seriti sa gore o ja batho, go sane ba tlo re amara ra fela mo hae, and then mahlo kao fela a tla ko mang? A tla ko wena. Okay. All right. So anyway, when I called, sort of how far you were and what, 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 I did ask ka taba ya price or price ke bokae. You said it's gonna be around 80K, 85K, 90K. What's the amount e batho ba tlo e patelang ha batla? Uyabona, umuntu ozofika la ekhaya uyoze aphethe 4200. Mani 42,000, eyi, yazi le mali inokubhayisisa, sengijwayele ama-pounds. Siyaqhubeka. 40, sengijwayele ama-pounds, le manyana zamarandi zinokungibhayizisa. Uyeza umuntu aphethe 42,000 rand, ayiphethe kuyi-deposit. Uzothi uma sewubuya azobonga, uyobuya ne-43,000, which is 85. Yes. All right, that's fine. No, Prof, siyabonga ke. Bonga mina, bra KB.